So manje kumele ivede uyangala ngempela. After zonke lezi zinto esedlule kuzo, usukhetha ukungala namhlanje. Mana lihle mfethu, mana mani. Kahle kahle lihle. Mina nje bengingakuthandi mfethu. Hayi ukuthini. Bengichitha nje isikhathi nawe. Mmeli uyazizwa kahle ukuthi uthini? Mmeli, ngicela ungayenzi lento ocabangayo. Lihle. Ngicabanga ukuthi okwakuhlanganisile kumele kuhlukanise mina. Angisayishayile mina. Hawu Mmeli. Manje uthini ngemizwa yami? Lihle, bengicela Nkosi yami, sacela ungidedele ngiphume kwakho inhliziyo. Mina nawe uyazi ukuthi sekuphelile, angisayishayile ngawe. Ngirayidi ngawe manje. Nje Mana, mana, mana.